Eposh. Eposh. Eposhi. Yini mfethu, yini kanti? Oh, ngiyakhuluma, awungiziba uma ngikhuluma nawe. Wena manqini uyakuthanda ukukhuluma, uhlezi ukhuluma. Yebo, kube uthatha le energy yakho ukuthi ukukhuluma uyifake kuma CV wakho, ngabe kade wawuthola wena umsebenzi. Ngabe uyasebenza manje. Manje inkinga yakho naye ke, wena uyakhuluma kanti awazi uba uthe umsebenzi angufuni. Ngoba phela ngiya-apply online. Ngeke kuloku uhamba la ey'tolo, bofika ey'tolo bafike bakutshela into efana ukuthi yonke into isiyenziwa online and online ngiyenze. Kuwukuthi manje ngilindile phela. Kumele ngenze njani ke mina, ngiziphendule robots, ngisebenze, ngisebenze njani? Ontanga yakho bayantanta, bawasha imoto, bawasha imoto, badayisa ama-snacks, wena wenzani? Wena wenzani? Wena ilanga lonke. Ngiyazama nje, Posh, ngiyazama nje. Awunamali. Posh, wafika empilweni nami nginemali, uma ufika empilweni ngingenamali. Manqina awungenayo imali. Pho manje sekuqhamukaphi ukuthi anginamali, nginemali leyo nto? All of a sudden why seyi-conversation isiqhamukaphi leyo nto manje? Why manje ngisokwazi ungibuka emahlweni ami ungitshela ukuthi mina anginamali? Uvele usunza le nto zakho, usuqalile le nto yakho ungangihloniphi. Wena into oyaziyo ukwazi uloku ukukhuluma nami, ukhuluma isinoma kanjani. Mfethu, wena yini eyakho elungayo? Yini eyakho elungayo? Ngapha awunamali, awusebenzi. Ngapha embhedeni u-2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. 2 minutes, 2 minutes. Uyayithanda nokuyithanda mfethu, uyaquma, uyachatha, uyaphalaza. Vele ngeke ngingaqumi, ngeke ngaphalaza kuba ngiyindoda yomZulu. Kodwa manje lo ngitshela yena 2 minutes uyithatha. Eh? 2 minutes. 2 minutes. Ubani lo okunika more than 2 minutes? Ubani lo okunika 50 70 minutes? Cha, into kanje ngoba phela uyasho wena noma ungitshela manje mina ngishaya 2 minutes, ubani lo okushaya more than 2 minutes? Eh? Ubani lo okushaya? Baqinisile wena bengithiwa wena wakhipha ingane yami. Wena wakhipha isisu wena. Wena ungalobo futhi ungikhomba, ungalobo ungangiphushi, ungangiphushi, ungangiphushi. Eposho ungangiphushi. Babeqinisile. Kwa uyithatha le nto oyishoyo manje ukuthi mina ngishaya 2 minutes, ubani lo okushaya more than 2 minutes? Uyazelaphi wena le nto 2 minutes? Eh, mina mase ngiqedile kumele ngenze njani? Kumele ngenze njani mase Mina ngiqedile? mase ngenze njani? Kumele wenze njani? Ngiqedile, ngiqedile, ngenze njani? Uselfish, wena uselfish, ingakho ngayikhipha nengane yakho. Vele wena mfethu ingane yakho ngayikhipha, ngayikhipha vele. Ubuzondla ngani vele yena ingane? Ubuzondla ngani ngalo 20 rand haircut yakho? Yena kumele uzondla ngayo ingane leyo. Azongihlanyela wena, hlula na ukuthenga. Ungazophenduka ngikhuluma nawe. Boy, ngikhipha ingane yami. Ngayikhipha vele. Jwayela. Jwayela wena. Engabe ngenzani? Engabe ngenzani? Engabe ngenzani? Engabe ngenzani? Ingane uyazi umthetho vele bengishaya ukuthi uzoba against me. Kodwa wena ungitshela nje wakhipha ingane yami. Uzongibuka emehlweni ami, uzongitshela ukuthi wangikhipha ingane wena. Kumele ngabe ngenzani? Kumele ngabe ngenzani? Umthetho. Wena kahle kahle into engabe uyayenza mfethu, ngabe uthatha amanothi kumonhle. Yabona ubhuti wakho omncane mfethu, uyazi into ayenzayo. Ethi usungcono yena akashawu.